ngayo wayese-decide ukumbulala wamfihla ehlathini. Uyatholakala umama emva kwesikhathi utholakala nakhona usebolile, ikhanda ngale kwesihlahla, umlenze ngale kwetshe, ilunga lomzimba thizeni ngale kweqhuma, amaphathinyana nje ambala omzimba athathwa akafakwe ebhokisini ke iwona ncwatsha. Wayesethi ugogo no mfana wami akumele uyibone lento, angithi uyazi ukuthi masikamaZulu kunesikhathi sokuthi ilunga lomndeni mase lidlulile emhlabeni semele silibone okugcina nje sonke sishaya ulayini. Bawushaya ulayini abanye wayesethi ugogo cha wena buya, akumele uyibone le nto ngoba uzoba nesithunzi esingapheli. Abasele ngathi ugogo uthini kimi, akafuni ngimbone umama kanjani, ngimncane ngithi nalokushona mina ngiku-understand, ngithi okay ushonile is fine but I know umama wami ngithanda kabi, ngeke azashona, ngeke angishiye, owami umama usazobuya for umgwaqo. Ngoba nazo le ngozi oyibuzayo nje ngathothi ezinye zenzeka umuntu engakafika emgaqweni kodwa ngaphansi kwaligama lezidakamizwa. Exactly. Izidakamizwa ziyinto eyisimanga ukubuka kwami, ziyayiguqula impilo yomuntu, ziyenze enye into ayekade engadalelwa yona. Izidakamizwa futhi ziyisiqalekiso ngoba zikuyekisa yonke into, zikuyekisa intombi zakho zonke owawunazo, zikuyekisa umjolo, zikuyekise yonke into obuyithande bisondelene nawe, zize zikudulise ngisho umndeni wakho. Cabange into ebuhlungu kangaka, zikulalisa emgaqweni, zikuyekisa umbhedo ofudumele namashidi ekhaya elihle, breakfast yonke into. Kodwa manje izidakamizwa zikususe kuleyo nto, zikufaka emgaqweni, ulale ngekhalibhothi, ulale ungambethe, ulale ungadlile, ulale ugodola uze ungenwe izifo kangangoba ungagcina usuluza ngisho impilo yakho because of izidakamizwa. Zinesikhwelo, zifuna ukuthi kube yizo zodwa obhekene nazo ngezinhlizweni yakho. Nase yabona nje kuyo yonke indawo zinesikhwele, kodwa ke ziyanqobeka, kodwa is not easy my brother, I won't lie to you. Ziyisiqalekiso nje ngazi ukuthi ngasichaza ngesithini, futhi ngathi zihamba nedemon thizini. Noma usuyishaya futhi usuyisusa eduze kwakho, ungayishaya medication, methadones all over these things, but if ungazange umthatha uNkulunkulu wambeka eduze kwakho, akulula kakhulu ukuthi usuke kuzona. You have to invite God ebe umngani wakho. Uyabona, ngizokutshela into ubhuti wami, mangabe uthathe uNkulunkulu wambeka eduze kwakho, everything is possible. Kodwa kufuneka ukuthi nawe ube responsible kuNkulunkulu. Mangabe umthanda uNkulunkulu, I swear my brother, naye uzokuthanda. Why bonke abantu abahlala emgaqweni bemazise kangaka uNkulunkulu? Isizathu salokho ukuthi mina ngokubona kwami, mangabe uhlala emgaqweni unokwenzeka izinto ezibuhlungu, phuma imoto ishayisa abantu, idutshula abantu bengenzanga lutho, yonke leyo nto, kodwa wena you are still alive. Engeke ngikuboneke mina ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu. Nginokuvuka ekseni ngingazi ukuthi ngizodlani, ngizobhemani, kodwa ke ngoba ugogo wangikhulisa, wangifundisa ukuthi njalo ekseni makusa noma ngo3 noma ngobani, kodwa nje masekusa ukhuleke. Lokho kuyokwenza ukuthi uNkulunkulu akukhanyisele indlela zakho, ungazikhulekeli wena wedwa, but wonke umuntu ososizini, osejele, ongekho guilty, yonke into osesibhedlela, uNkulunkulu uyazi ngathi. uNkulunkulu yena othe namhlanje angihlale la. Mina ngizibona sengidlile, sengibhemile, yonke into isi-right, sengingcole kakhulu, ngiyibone sengiyitholile into yokushintsha because of God. Awukho umlingo ewenzakalayo, kodwa konke okwenzakalayo ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu osuke esengenelile. Futhi njengoba ngiyiphila lempilo, lokho ngakufela futhi ngakungimela ngisho enkantolo. One of the days uNkulunkulu wami engimthandayo engimkhonzayo uzongisusa mina la angisela engangifuna ukuya khona, ngoba ngikhula ngangumfana omuhle, oright, othandekayo, ngifisa ukuba uthisha, ngifundise izingane, bese at the same time ngifisa ukuba umfundisi, ngifundise nabantu abadala. Kodwa ke ama-drugs athatha beka kulesi simo angibeka kusona. Nawo bhuti lama drugs ngingena kuona ngingazi. Bhuti wami, I swear ngiyafunga uma wami lalele khona. Mina ukube ngayithola i-chance yokubona iphara, ukube ngalithola i-chance lokubona umuntu oshawa aroster, mina ngaba ngizange ngize ngobhema ama-drugs. Mina ngiyibuyele emakhaya le eNewcastle eUtrecht. Ngangihlalela nogogo nje kumnandi, ngiyilusela inkomo, ngingazi lutho about the drugs, ngazi ugwayi nensangu ngoba iyona bese ibhemela namaseyinkomeni. Kanti usathana uzongenelela angilinge, kufika umfana wakhe amhlongo ebuye eGoli, efika nawo leunga. uNkulunkulu wami,
angimqalekisi naye futhi kokwenzeka kodwa ngiyamxolela shothi mayifika nale unga ufika naye iningi asiyazi thina ukuthi unga siba u3 imina hayibo mfowethu ibhola imina usiyawa kaZwane noXolani waKaNdlovu ndoda vele siyamazi benokufika nje bebuye egula ephethe ama-toys izinto ezi-right kanti usekhulile yena usengene kulama drugs afike nayo ke le hayibo sikonyela yini le ethi hayi ithayiwa nje bafethu le yasibhemeni nje hayi singanaki yazi ngokukhulu unganaki nobungane nokudideka nokungazi siyabhema nje nathi hayi sizwe lento isidaka kamnandi lokhu siyinwaya sibhukude lapha ey'komeni ney'nkomo y'duke kuhlekwe nje kujatshulwe lokhu siyibhema ke lento ngokukhulu futhi unganaki iphele mayiphela ahambe nabuyele eGoli sesiyasala thina sesiyagula kanti sesishawa yini uArosta sazi hayibo bafuna kwenzakalani siyaqubuka manje sishawa izisu ziyasikhipha angeke sithatha ifoni simfonele indoda sasesigula manje kanti yini le kade sibhema athi no aniguli nina nidinga le yanto zamani imali encane nihambe nidrobheni nifike niyifuna lento niyithenge nizobona nizoba right nangempela hayi sisemafama ngithi kuyabiza i-return yebhasi u40 rand ukhipha u40 rand ugibela ibhasi uphinde futhi ufike edrobheni ukhipha omunye u40 rand uthenge lento uphinde futhi ukhiphe eminye imali futhi ugibela futhi ubuyele ekhaya yayibonje lento ukuthi yayisikhosta kakhulu thina ngoba sasisemafama budi yangiqhelaza kakhulu ke leyo nto sesingenile-ke kule nto-ke manje umuntu useyaqala kuyabhema ke nasekhaya sekuqala manje ugogo ubeka u20 rand wakhe la usuyaduka sekuqala nje impilo yami nje iyaxoveka kodwa senti nami nginganakile ngiyitshela ukuthi I can manage this if I want to quit I will quit just like that kufana nokuqala ugwayi kuthiwa ethi umalume mshana usuyabhema ugwayi ushone bla tuthi nawe vele uyawuza usumngenile kodwa uzitshela ukuthi hayi suka ngizobhema nina mangasayifuni lento ngizoyiyeka kanti awukakabi addicted once waba addicted akusaphumeki bhuti wami yabona le dakamizwa iyangiphula kakhulu umoya ngoba ishintshe kakhulu impilo yami ingilimaze kakhulu yebo anginabo abazali ngihluphekile empilweni ngenxa ukuthi ke phela vele mawukhula uyingane kuba nalezo ingqinamba ingane iyathunywa ingane iyashaywa ingane mangabe wrong thatha uswazi titinywe ukuze ibuyele endleleni kodwa okwami kuthanda ukuhluka kakhulu ngoba mina futhi ngizalwa umfundi nothisha ufuna ungizwe kahle ubaba wami wayefundisa umama efunda ubaba waba ukleva kumama walala naye kwazalwa mina thema iqhubeka iminyaka bahlukana ngoba nina umama mncane ubaba mdala naye kumele ethole untanga yakhe aqhubeke nempilo ashade nomama naye aqhubeke nezingane zesikole nomdolo wabo ngisho yizo leyo nto njengoba sengikhona ke mina emhlabeni umama ufuna ukufunda futhi angishiye nogogo ekhaya right ke qhubeka impilo kusho ukuthi umama athole omunye ubaba istep father kimi nobaba athole omunye umama istep mother kimi lalela ke bhutiza istep father lesi sithandana nomama lesidriver ama-truck akanida khona ngale Newcastle kodwa ngathi sona bekwesase Ladysmith eMnambithi senzani sabulala uma wami samlahla ehlathini laseScott lendawo Atracity simbulalelani na kusho umama mina ngesikhathi ngiko trade 1 trade 2 I was very young at that time umama wayegula enenkinga yesisu angazi ukuthi yini le yayidluma wami angazi ngempela futhi ukuthi wayedliwa yini umama okay mayegula umama kunomalume omola eThekwini osemlazi ongcono kakhulu empilweni wasefonela ekhaya wathi mama efonela ugogo mama usisi ngiyazi ukuthi uyagula and ugula kabuhlungu ngisaceleze ngala eThekwini unodokotela engizomkhokhela ukuthi akwazi ukuthi amsize ngoba wayehlushwa isisu right umama gibeleze la eThekwini bayifika la eThekwini umama ayike qhubeka nje isikhathi ngisele nogogo ekhaya ugogo enginakekela ngithi kuyasenga ekhaya kuyalinywa kumnandi nje into right kuyadliwa siyasutha silambi hayi phila nje kahle ngikhohlwe nokuthi umama akekho ngoba ugogo ebengithanda kakhulu ayike umama ke mayisela eThekwini kuphele mhlambe 2 months 3 months afona umama athi hayibo wethandwa zami yonke lento ebengidla iphelile manje mfana wami ngiyabuya ngizobhathela ibhayisikili isibhamadu sicelile yonke itoys olidingayo ngiyabuya mkhulu ngisendleleni ngijabule ngife we malume ngikutshela ukuthi kwakugudi kulezo nsuku njengoba kugudi nje bayafika omamkhulu ngithi no mamncane baphathele ingane zabo izinto ezinhle ngithi mina no ningalingene ngiqhoshele
uyeza umama and bengithembisa ibhayisikili ngizobona nina isinamuva liyabukwa njengoba nani ngiqoshela kanje nizobona makufika wami umama futhi ngiqosha ngomuntu obolayo ehlathini sebulewe already futhi wathi mayisuka la eThekwini endleleni ebheke eNyukhasela wandlula eMnambithi kule Stefan engishoyo esasidaba amathrakha kanita angazi futhi kodwa ngiyacabanga njengoba ela eThekwini ngitshela mina ngokucabanga kwami lo baba ngizitshela ukuthi wazitshela ukuthi mhlawumbe umama ebesendodeni noma kanjani usekhanda istory mayithe bekubhuti wakhe eyofuna usizo lalesise simhluphayo ileyo nto engicabangayo anginayo kodwa isho ngayo wayese decide ukumbulala kwamfihla ehlathini uyatholakala kumama emva kwesikhathi utholakala nakhona usebolile ikhanda ngale kwesihlahla umlenze ngale kwetshe ilunga lomzimba thizeni ngale kweqhuma amaphathinyana nje ambalo omzimba athathwa akafakwe eboxini ke iwona ncwatsho wayesethi ugogo no mfana wami angimele uyibone lento angithi uyazi ukuthi masikamaZulu kunesikhathi sokuthi ilunga lomndeni masendlulile emhlabeni semele silibone okugcina nje sonke sisha ulayini bawushaya ulayini abanye wayesethi ugogo cha wena buya angimele uyibone le nto ngoba uzoba nesithunzi esingapheli abasele ngathi ugogo uthini kimi akafuni ngimbone umama kanjani ngimncane ngithi nalokushona mina ngikunderstand ngithi okay ushonile is fine but I know umama wami ngithanda kabi ngeke azashona ngeke angishiye owami umama usazobuya always ibhuti kwaphela kwazi mhlawumbe kwazi waphela close to unyaka ngilokhu nginethemba njalo malishona ilanga ngiqalaze ngasesitopini maye imitekisi ngithi hayi kuveke uma wami lo uthanda kanje ebengigeza ngenza yonke into ushonile ngangiphinda ngimbone hayi amanga lawo umama ngibheka azayenza lo nto angisiyokubona lento uma uyingane uzukholelwa impela ukuthi hayi ngeke uzobuya ngoba uyalazi uthando lakhe uyazi indlela kade kuthanda ngayo kodwa manje ngiyabona siyahamba isikhathi akwenzeki liyashona ilanga liyaphuma kodwa akabuyi noma ngilele ebusuku futhi angimphuphi semasiqhubeka isikhathi ngiqale ngikholwe manje ukuthi hayi kusho ukuthi vele ngeke esabuya lalela ke bhutizo uyabona njengoba le ndoda imbulala umama sebenengane udadewethu ongilamayo uzalwe ngo2002 umama wabulawa ngo2004 udadewethu ngaleso sikhathi bena 2 years mina ngizalwe ngo1995 ngaleso sikhathi bengena 9 years you understand bengimncane kakhulu kodwa bese ngingcono kunalo osadinga ungincela usisi wami unqobile wakamkhwanazi kodwa ke phela ubaba wakho wakalembede kwase kuthiwa hayi lo lembede ngoba ngathi uyinyoka sizosebenzisa umkhwanazi unqobile umkhwanazi mina ngumenza imbatha kodwa kuthema kuqhubeka isikhathi kwathiwa nawe awuyena umphatha ubhile ungalilaka umkhwanazi ngoba abazali bakhe abashadana kusho ukuthi yaqala lapho ke ingozi kumina okay but before sifike mfethu engozini kutholakala kanjani ukuthi uyena lo muntu owenze lento makwenziwa iresearch uneqiniso futhi bhudila elingaphumanga elisangidlana namhlanje ngoba umalume wami lo umama yenze kuyena for help uyena othola yonke into at the same time kunalezi zinto zokuthi mawudinga imali uyathwala udinga igazi lakho lomuntu omthanda kakhulu ukuze izinto zakho zihambe kahle angisho ukuthi ngithini ngalokho kodwa umalume wami lo engimsho usaphila namhlanje u right empilweni ushade nomfazi oprincipal unamabhizinisi u right nje kakhulu uyena othola yonke into uyena othola isidumbu sikamama uyena ositshela ukuthi indoda le ade ethandana naye embulele uyena nje owenza yonke into uyena omncwabayo uyena olanda idumbu yonke into uyena oyihengilishayo njalo mayifikile ekhaya mayisehamba uzongishiya no20 njalo ngesikhathi nje qeda kushona umama njalo mayisehamba ngishiye nemali nalo sisi wami omncane amshiye na20 njalo phela ngithi beku 2000 ngaleso sikhathi u20 bekuseyimali ethe xaxa ugogo yebo ugogo kuzolokhe ngiyanga amashumi lokho ngiphera ke esikoleni uyabona kodwa manje futhi iqiniso liphumi until today angazi ukuthi angisho ukuthi khona ngimsolayo noma khona guilty ngithi angazi only God knows ngoba umalume lento yalimayenzeka waqala ukungithanda kakhulu wangitshela yena ukuthi umama ke ubaba ke nani angisho ukuthi ngithini kodwa umalume into asitshelayo nokuthi le ndoda le ayingaboshwa mangibuza mina sengikhulile kusho ukuthi khona la engayingashaya khona iflow bedlaleni sengiqalile ukubhema ngantshontsha irice noshukela ngacaphuna yabo kusho ukuthi mangikwenza lokho ngaphinda futhi ngashaya enye futhi cabanga sengiqalela ngigange ekhaya ngitshela iqiniso bhuti wami ngoba ufuna lona sengiqalile manje ngigange ekhaya thatha ifoni kasisi wami
shuthi bathatha isinqumo sokuthi hayi uyajwayela simbopha simfaka amaphoyisa ngathi mina hawu imndeni noma bekuthiwa umuntu ubulala umuntu kodwa kuyeke kuzame ukuthi mangabe eseboshiwe umndeni wakhe uyena ukuzama ukuthi umkhiphele ibheli mina njengomndeni wami ngibona ukuthi I'm addicted kulesi silingo ngonile ngaqhuzuka ngathatha le phone ngoba bengishawa arrosta kodwa senikwazi ukuthi ningibophise ningifake ejele ningenze ngibe ne-criminal record into ezongifasa impilo yami yonke ngisacela ukubuza le ndoda eyabulala umama kwenzakalani ngayo yazi ngibuza manje sengimdala sengiyabhema ngisho ukubhema yazi kula ngiphendula khona kumalume mangibuza ngale ndoda kwenzakalani ngayo ngoba phela ngangatshelwa lutho vele sengimshayisa ngelukuluku lokuthi ayicabange lento ayenzayo ukuthi sengaze ngibophe impela angihambise ejele ngithi malume kwenzakalani ngale ndoda yabulala umama yaboshwa yini yona yenza into ebuhlungu kangaka mina nje ngokuqhuzuka kancane njengengane endleleni njoba phela ngidliwa nayo lezi zidakamizwa seningaze ningifake ejele yazi athini ngimina athi leyo ndoda ngayibulala ngayilahla emfuleni wasemsinga ngazi wasisho nje le ndawo emsinga nani kusho ukuthi phela nami sengikhulile umuntu oqamba amanga nomuntu okhuluma iqiniso nomuntu okugoqayo umbona emehlweni umuzwe elimini ngamkholwa yena ngoba unesisoka kodwa kunalento ethi man there is something wrong about it angazi kodwa yangihlukumeza umphefumulo wami kodwa ke futhi angisho ukuthi khona engimsolayo nani lokho ngikushiya nje kulenga ngikushiya naNkulunkulu ngoba uhleze ngisiza kuzo zonke izinto nakho lokho futhi uzongisiza yaqala lapho ke futhi inkinga yami ukuthi ngize ngibe kulempilo ke njoba nje kubula omama kanje angithi mina sengihumde ngasithebeni ke manje uyazi futhi uma ngabe uyingane ukukhula uyalidinga uthando lwamama nobaba even though abazali bakho bekhona noma bengekho ngcono empilweni kodwa uyalidinga kakhulu uthando lwabo mina ke bathi intandane enhlo makhotho unini exactly washaya lapho mfana sekhaya mina ke sengihamba mbake manje ngihlala kamamkhulu uthi unyaka uphakathi uthi hayi sekunenkinga kamamkhulu usuka manje hamba kamamncane uyazi mfethu ngisesikoleni ngiyafunda ngidinga ukufocus ukuze phela nami ngiqhubeke nesikole ngoba esikoleni bengahlakaniphile kodwa uNkulunkulu kunalento angepha yona ebiyenza ukuthi nabangilandelayo befisa ukufana nami kuthiwa lo yamfana wakamkhwanazi yebo yena kahlakaniphile but abe clean akanazi izinto ezifensi kodwa icleanness mina bengiqoka upharawa yabona manga sungiseshe lapho ku Facebook uthi menzo uxolo mbathe uzobona uzothuka uwome hawu futhi welo kangemuhle ngiclean kangangoba upharas wami ubucwebezela beni mangihlangana nomuntu endleleni mina ethi mfana wami ngeke ngicela ukupha nawo 10 rand ngikuphela nje isicathulo sakho ukuthi siyacwebezela uthani uhlezi uqondile ngiqondanisa bese ke ngigaba ngento eyodwa ugogo angifundisa yona from mkhula njengoba ngikutshela ukuthi umama ngesikhathi ezolashwa la eThekwini bengihleli nogogo iyodwa ugogo into angifundisa yona noma zikhona ezinye kodwa iyodwa engiyiqhenya ngayo inhlonipho respect other people uzurespect ngisho ingane kuwena hayi ngoba udidekile kodwa ugogo wangitshela ukuthi ngalokho mfana wami amafinda afasiwe ayovuleka ngobani uyamaza umuntu umhlonipha umuntu ngoba umuntu uyisidalwa saNkulunkulu umuntu ufana noNkulunkulu ingakho ke mina ngithi inhlonipho iyona engiqhoshelayo ewukhiye usangakwenza okwenzayo emhlabeni kodwa ke hlonipha abantu ngihlezi ngishumayela lelo vangeli kangangokuba even lapha eMaskandi body bengangivakazela abanye abafowethu uma ngabe kukhona mina ngiye ngizame ngawo okusemandleni ukuthi akekho lambayo akekho kodolayo uzobona ukuthi uNkulunkulu usithanda kanjani ezasisize ngisho la ngalento yokubhema ke le esiphunule esilimazayo kodwa ngiye ngizama ukuthi akekho lambayo akekho kodolayo akekho qalekayo if nginalo usizo ngoba uzokhumbula ngeke ngakutshela ukuthi mina ngangifisa ukuba uthisha ngibe umfundisi ngifundisa abadala ngifundise izingane noma sengilana ke kwawunga ngiye ngizama ukuthi leli phupho lami ngilifeze noma ngikuphi ngizama ukuthi bafowethu ngiyanicela futhi ngiyalinxusa akwenzame ukuhloniphana ubese sizithanda ngoba uNkulunkulu avise eduze kakhulu emntwini oclean emntwini oyithandayo kwagcina kukhulume ukuthi uma wakho wabulawa istepfather njengamanje kulezi insuku lapha eSouth Africa kutrenda noma kudlange indaba yokubulalana kwezithandani ngabe uma uzwa kuthiwa izithandani zibulalene yini ayifike ekhanda lakho and ungaphawula uthini nezinto ezinjengalezo
webhodi ngizokutshela ke yabona umbuzo wakho ngizowuphendula kodwa manje uzohluko wami yazi ngike ngafikelwa yini mangikhula nangokuhlukumezeka engikutholile angihlukumezeka ngakuphela ngiphilile mina kamnandi ngoshayila uchizi ngigqokile ukotini ngagqoka ukhavela kodwa ke manje konke bekufika kusuke ngoba manje phela uqhamuka no anti noma mncane ukunxikiseleka nani kodwa ukuphila kahle ngiphilile kahle ibreakfast yonke manje lalela ke bhudiza mina nje njoba ngumenzi into eyangifikela ukuthi shit man damn it yahluthuka inhliziyo enhle kangaka kodwa nayi ihluthuka yazi ihluthulwa yini ilento eyenziwa leStefan enqondweni nami ngafikelwa ukuthi umuntu wesifazane ayisuka umuntu wesifazane into okunqonywa ilahlwe ehlathini okof yazwa mfethu yini engayazi nami engiqhamukile lapho kodwa ngoNkulunkulu emkhulu ayizange izingihlasele ngize ngiact futhi ayizange ngibambe isikhathi eside kodwa kwaba nalokho ukuthi ayisuka anginendaba mina nomuntu especially wesifazane umuntu wesifazane nje ngayisuka into yokubulawa into ilahlwe ehlathini yabona ukuthi usathane wayefuna ukungitshontsha kangangoba even intombi yami engangijola nayo ngangayenzakalisa leyo nto leyo just angazi noma ukuvala leso sikhala kodwa nje kwaba nalokho ukuthi ayisuka umuntu wesifazane into okunqonywa lahle ehlathini kodwa futhi manje ingqondo futhi yaphinde yabuya la kuyisono lokho phambi kwaNkulunkulu umbuzo wakho ke mangabe kufika leso sikhathi sokuthi la eSouth Africa kutrenda lento yokuthi uhlukunyezwa abantu beingane nabantu besifazane eyimfethi ngiphathe kabi kakhulu leyo nto iye ngihlukumeze umphefumulo ngathi ngagibela entabeni angaziphe enkulu imemezele wonke umuntu ukuthi bafethu stop don't do that ningayenzi leyo nto noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni kodwa ngiyacela ungamhlukumezi umuntu wesifazane ngoba ngarealize ukuthi kubhlungu futhi ku-wrong nami usathane waxesha wangitshontsha wangifaka kuleli qembu ehlukumeza izingane nabantu besifazane ngenxa yokuthi benginaleyo nto ukuthi vele lo wami umama manxa isuka wabulawa wahlukunyezwa walahle ehlathini sikuphika isidingo sokuthi mina ngibe muhle ngibe msulwa hayi fuck off yabo kodwa manje futhi uNkulunkulu wathi no wena ngowambuya don't do that emva kwalokho futhi ngaqala ke manje ngabathanda kakhulu abantu besifazane ngiqinisekisa even umama mina ngihlangana naye la emgaqweni ahayizi ibhadi mntana ungangiphathisa nginayo imali my mother ngiyacela futhi ngiyanxusa imali cha ngimphathisa futhi ngihambe mase ngimfikise la esiyakhona ngifike ngibeke into zakhe ngingavalelisi futhi ngisuke ngihambe ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi uthank you wami nepayment yami ngizoyithola kuNkulunkulu ngoba nina abantu besifazane have bebalekile emhlabeni ngoba ibona siphila nje kuba babengathandi bona ngabasiko ngoba lo 9 months ekuthwele akuyonto yokudlala so ngarealize ukuthi okay uma wami washona kodwa ke abantu besifazane babalekile manje lo mbuzo wakho bhuti uyangithinta kakhulu futhi uhlezi ungihlukumeza ngoba izingane ngiyazithanda izingane yabona angazi ukuthi mangidlalisa ingane encane ngathi ngibona igolide noma yini ave ngiyithanda izingane ezincane ngangithi ngizoba nayo hayi ngivele ngabona ukuthi awunayo ngoba abantu abathanda izingane baduduka nazo ngithi ngizoba nayo bhutizo kodwa ngizange ngibe nayo ngaze ngafika kulesi siphunyulo kwesama drugs kodwa ke ngisanethemba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwenzela umiyane lo mdala angithi manje phela nalendawo esihlala kuyona kangaba nayo ke bhuti ingane kodwa ke ngicabanga ukuthi uphendulekile kulombuzo wakho ubuzayo no ngiphendulekile bafo yezani lezi ingozi ezibuwela yena le ngapheki kweso yabona umuntu wethu ukukhiphiso nansi enye ekhanda uzothola isimanga ke webhuti uyabona lezi ingozi yabona mina njoba ngikule age ngikuyona angithi ngitshelile ukuthi umalume ebefuna ukungibophisa kodwa uzothola isimanga ke ngizalwa ngo1995 this year I'm 30 years old but my brother I don't have a criminal record angilazi tshela ngithi yabona izingalo zami anginayo tattoo angishayi inombolo beze bedideke lapha emaskani bethi wena ukuhamba kwakho nokwenza kwakhe izinto onkathi uyisebenzi imashi ifakazela ukuthi uyisebenzi bese ngithi no angiyona leyo nto kodwa ke ngoba sengihlalele nani noqondo wenze ngiyawazi kodwa ke angikaze ngiboshwe okusho ukuthi ngiyimpatha ngokwelinye isayidi kodwa ke ohleve ngibona cha laba abantu baphiwe emqondweni bayeke bethi wena ke ongcono kakhulu kunalaba abashale izinombolo zabo ngihlala namagunya ayimfanelo ngisiphela kuhlukene khona yamagunya ayintebhisi ngihlala nabo beze besho ukuthi wena uhlukile wena yazi ngathi udlula ngisho labo esibaqashile abayisebenzi yazi yini engigabe ngayo kuleyo nto ile nhlonipho kokanginika yona ngibahlonipha noma le bayibiza ngisokuqala enombolweni enombolweni mina ke
ngibahlonipha noma sengibona bangenza isilima ngoba phela abantu bayisebenzi kodwa bese ngithi ngoba le yanhlonipha ugogo wathi yongikhipha la ngingaphunywa khona ngicela ngangenwa khona athi ngime ngayo ubhekise nje ikhanda phansi noma sengixhaphaza engenza isilima ngithule nje ngathi angiboni kanti ngiyabona ngenze lento ayishoyo yayibona leyo ingakho ke ngisurvive ingakho ke ngiyiphilile leminyaka emingaka hayi ukuthi angizenzanga izinto ezirong ibhuti mina njengoba ngitshela ukuthi ngibuya eNewcastle rural area khona lento kuthiwa isikebe ngiyasazi exactly ndoda sishaya abantshontshe inkomo sishaya abantshontshe imfuyo my brother kushuthi khona lo mfana wakamhlongo owasifaka kuma drugs ubuya sesiyabhema vele asisana ndaba sesiyabanda sesigaxele vele kuxabene ubendle nawe uyabona kanti lesi siphunyulo somfana sintshontsha izimvu komunye umuzi kwangubani mayintshontsha le mfana lezimvu libele intshontsha asazi thina aphinde ayishaye futhi le trap yakhe ngokukhulu unganaka uClever lo yamfana lo ya kodwa manje uClever ongacacile ayishaye le trap yakhe futhi utshontsha lezimvu kudliwa imali kuyabhenya kumnandi bese yahamba bese siyafona ndoda kahle wona kanti imali ubuyithatha bethi hayi mzana ukubhayiza nina lapha nakangubani izimvu ilahlile yezwa mfethu ngithatha usakhile umuntu umfana wakaXaba naye owayithanda utshwala kodwa engabhemi ngithi ake ngalithatha iParel Bear manje nganami ake ngithatha ophuzayo mfethu ngoba nawe uthandela amabhili ake sihambe soncinza lapha kangubani sibonisa hamba kanjani ndoda sifike sishaye 2 ijump ngathi kanti njoba sishaye 2 ijump ngathi sekushawe 14 wonke lo 14 ufuneka kuthina thina sasi2 yayizwa leyo nto qala kumuntu wagaxela kanjalo ke zankulu indaba kangangoba nibanjwa kanjani phakathi nibanjwa uqotsheni nibanjwa niyiphethe la into ebiyenzeka la besifike siyincinze siyithathe endaweni ecashile siyihlinze siyinqume siqede sami sendlini sigeze sifake ibhakedeni elidla lemhlophe sigeze nathi sibe bahle bese siyogibela ibhasi ake phela abantu abakazi ukuthi siyabhema la endaweni ama trucks bayibonela nje abafana abayizamelayo abayiphantelayo etrobheni nani abayifundela isikole cabanga ama trucks ngiwaqale ngisesikoleni I was doing grade 10 ngawuphasa ngaka grade 11 lapho ke ngadecide khona ukuyeka ngoba sengufeyilile nakhona ngizange uphinde grade 11 wami ngawufeyila ngayeka ngoba ama trucks ayisengihlukumeza kakhulu umphefumulo okay siyanquma siyifake ibhakedeni siyogibela nayo ibhasi kade ngikutshela ngalo ukuthi lo 40 rand masingena ebhasini nje hayibo ngathi soyidayisela amagwinya nje etrobheni kamnandi kanti sihambisa kwamanye amabongwe ebedayisa wona ama trucks amahunga lawa ayayithenga mawuqhamuka nawo uqhamuke kubange kodwa futhi ayesixhopha ngoba thina sigijimisa ukubhema iyabiza phela inyama esikapu kodwa singabe siyidayiso 800 700 rand cabanga mfethu hayi sithathe ke sihambise uqala sithathe sehambise wesibili kanti mfethu yase sibanjwa kanjani lesi sithipha nje kade singitshontsha nazo amakhanda bezolahla kuphi etoilet lomgodi nathi ngokukhulunga nali siwalahle etoilet kanti njengoba siwalahle etoilet seyagcwala seyavela yezwa mfethu omunye umfana wakwaNkosi uMandla wayekhipha inkomo mayethu uyalunguza nawo amakhanda ezimvu ayavela njengoba vela kuhlala bani la futhi kulomuzi siwalahla kona la siyihlinzela khona owakubo lo mfana wakaMhlongo wafika nehunga nabazali bakhe ngathi nje bayifraud thizeni ngoba wahamba wayesethi bafowethu ngicela ningigadela la ekhaya yonke into enidingayo niyenze la nibuka iTV nenze yonke into nipheke nibe right ningigadele nje la ekhaya ngiyoboya mina ngifunde ngengiyofunda ngakho simgadela ekhaya lakhe ufika lezi zinto ezimbili laphana isijumpa ngathi nawo amakhanda agcwele etoilet awu14 yazo nongubani uyasho ukuthi ulahlekelwe ezu14 thina sincenze ezothundu sakhile nazi ke ezo14 mfethu yabona uNkulunkulu unokwenza ezinye kwakumele mina lapha ngibulaka ngoba lo muntu iphoyisa leli ukapteni lo ngubane lozisho yendoda wayethi yena ufuna ukungidubula uthi mayisechaza uthi wayengafuni ukuthi angibambe nje snacks wayefuna ukuthi silahle singene sibambe uqotsheni bese ngishanga inhlavu ke khona lapho endaweni yesigameko kodwa uNkulunkulu wayelibele yithi nje lento futhi ungubane futhi wa understand ukuthi makuhlale phansi kuxoxe angazi kanjani kodwa lokho kwangihlukumeza umphefumulo ngoba ugogo wami ufuyile uneyinkomo uneyimbuzi nangi sesamafamu uneyinkomo kangangoba ke kwagcina sekuthathwa inkomo esibayeni ugogo wakhipha nemali engango 3000 rand for inhlawulo ngoba nenama kukhulunywa nathi yabonakala ukuthi
lezi ngane lento ezishoyo iqiniso lo yamgulukudu wakamhlongo uyena kumele abuyiswe akhulume iqiniso wayesethi ngubane gogo ngiyabona futhi ngiya-understand ukuthi abafana bebephushwa yini basebancane nasinalisidakamizwa okay geza nje umuzi wami nesibaya sami ngizocela ithole lenkomo nemali engaka nakaxaba futhi kubuka sakheseni ithole lenkomo nemali engaka sandlula-ke lapho kodwa ndoda hayi saseshizilile iy'kebhe ngalana sesike sanithinta mina nganginenhlanhla ngangisebenza eVelocity phela ngale bangiphuma esikoleni uNkulunkulu wangiblessa ngomsebenzi eVelocity khona enye indawo like i-warehouse idayisa yonke into beside ukudla ama-fridge ama-TV ama-toys yabona nje ibhizi leya ndawo yami engangisebenza kuyona inhle inkulu isanda kwakhiwa lapha eNyukhasela ngisebenza kuyona manje ngivuka njalo ekuseni ngiye emsebenzini mabefika labantu bezofuna kuthiwa umenzo semsebenzini hawu umuntu onjani futhi uyasebenza futhi kanti iphara linjani leli uyayibona leyo nto kanti ngiyasebenza nje futhi ngiyabhema at the same time nemali yami engiyisebenza ngofethu ngiyibona ngangihola mhlawumbe isarali yami yayi-close to 4,000 some change manginama-overtime ngifike ku-5,000 cabanga ngoba daily kumashonisa ngizothatha mhlawumbe 50 rand 100 rand mangihola mina labo 5,000 engibashoyo mhlawumbe sengizothola 1,000 kubona ugogo lindele ekhaya ukuthi phela umhla ka-25 namhlanje umfana wami uyahola uzobuya noplastic nani nani ngitshela ukuthi bhuti imali sengikhokhela umashonisa yonke sengisele nale 1,000 engibona ukuthi hawu le 1,000 kumele ngikhokhele ibhasi kumele ngithenge into yokudla nje 2 days sekuphelile yabona phela ukuthi ngigqilazeka ngale ndlela yokuthi manje I decided ukuyeka nomsebenzi ngaleso sikhathi-ke ngisetohweni labantu bayafika ekhaya bayangifuna yazi kwakulibele kwenzeka kanje mabefika emsebenzini thothi angekho emsebenzini mhlawumbe ngisaphumile ngiyodeliver something because ngangiphuma ngiyodeliver mhlawumbe ama-typepad kamasipala amakapolisa mhlawumbe esikoleni esiseduze yabo bese kuthi le ndaweni ekude-ke kuhanjwa ngeveni-ke mhlawumbe ngisiza ukudriver mabefika thothi ngisaphumile mabefika ekhaya ngisemsebenzini mabefika emsebenzini ngisayesamule uyabona nje ukuphanjwana kanje kangangoba baze bagcine behlangana umndeni-ke kwaxoxwa nakhona kuxoxwa ngikho mina yazi ukuthi angazi lento uyayiqondana kanjani kwaze kwanegotiator kwaze kwavunyelwana ngey'ngxephezelo kodwa mina ngingekho ngasinda kanjalo-ke sagcina singangishayanga ngesikebhe hhayi kwakhokhelwa-ke zakhulunywa iy'ndaba zikebhe kwaphela kanjalo-ke kodwa nje mfowethu yazi kuningi bhuti wami engakutshela khona yabona nje manje ngiyasika nje konje kodwa kuningi ngoba nakuleli theku ukuze ngifike ngafika ngingakabhemi ngize kulo malume wami osemlazi ngangizofunda u-grade 8 eQhilika High School ngifunde kamnandi shuthi ngifunda unyaka owodwa kodwa manje ngesimo kuyamazi umalumekazi ukuthi ucisha afane nestemada isimo sasingekho sihle ngiphinde futhi ngibuyele emafamu ila engafike ngafunda khona-ke u-grade 10 no-grade 11-ke sekwenzeka lesiphunuko sama-drugs-ke nangu-ke lo mfana wakamhlongo njengoba nje umuntu enjena namhlanje okay mangiqeda-ke esikoleni ngenxa yokuthi ugogo uyabona ukuthi ayi ngeke ndoda lento yakho izongenzela ukuthi lesibaya sami sidliwe sonke ngoba manje lento yakho iyangishontshisa iyakugangisa nani nani uzobulawa abantu noma uboshwe noma kudliwe sonke ney'nkomo zamkhulu wakho usalela ekhaya nalutho ngathi gogo into ezothiwani kodwa-ke wegogo ngiye ngizwe kuthiwa eThekwini kuyaphanteka ake ngiyophanta ngakhona buka-ke webhuti ngesikhathi ngisemlazi kwamalume ngingakobhemi uzubona uma ngithi i-stepfather siyafana nomalumekazi ngikhandelwa isitori sekuphendula ngey'ngozi-ke ezinye zazo ezamanje ngizokutshela kodwa ngazo kune-futhi operation la mina ngamaholidi bengizama ukuthi ngithole amatoho ngoba ngisesikoleni la eQhilika la ekhongela ngisebenza nje lapho ngiyitohozela for ukuyigqokisa nani nani kanti ekhaya straight uzolahleka iplasma i-TV lenkulu umndeni wami lo ngikuthembile ukuthi uwona ozoma nami uvele ube against mina i-TV angiyazi malume angifuni ukuhamba manga kodwa kuthiwe i-TV ithathwe yimina kangoba ngishawe ifamily kanye nomakhelwane kuthiwa ngikhiphe i-TV uyekubona ushawe kangangoba uyaphika kodwa manje futhi into ongayazi futhi ayiphikeki uvele ube ngathi ubenza isilima ngiphika ngiyazi ngigcina ngibona ukuthi ngiyaphela induku ngigcine ngithi ngiyayazi ngoba ngifuna ukuphumula kancane kule nduku sambi kuthiwe kungithi ka-K ko-9 yabo suka ka-N emlazi siya ka-K ko-9
ngihlale la eveni ngithi ukuphumula kancane masifika laphana kanti hey angibuzanga elangeni ngizisa kwenkuluku induku avele umalume anginikele kumphakathi wakhe ethi nalisela leJoji plasma yami bonani ukuthi nenza njani bangishaya abantu bacishe bangibulala kwanqamuka izinga yabona izinga lanqamuka lapho ngiyabona lesi sky isla senzeka lapho lo mthungo umthungo la uyabona operation ngemuva angazi bankapangana ipholi kuze kube namhlanje ngapha phama mina sengisemshiyeni hospital sengiqoqwa ngo-wheelchair ngagcina ngiguqe ngamadolo kule garage engangishayelwa kulona ngoba igarage liginqikayo nje lehlayo liphelele emgaqweni ngivikwa iy'moto ngishayo ngiphinde ngikhushule ngagcina ngiguqe ngamadolo ngithi bafethu ngiyaxolisa emva kwalokho ngapha phama sengisemshiyeni sengiqoqwa ngo-wheelchair ngiyofaka ko-S-Ray ngiyayibheka usengqanikelana izinyo ngiyopha lana ngiyopha ngitshekile nje ebusweni yaqala-ke impilo yamanje yakukhahlazeka kancane yalokushaywa yabo ngabuya futhi sengila eThekwini-ke sengibhema ngathi ngiyakarabha eMayville ngashawa abantu mfethu la manxeba nanamhlanje asabhibha ngithi uyabona leli ngiyayibona nalelinye la endlebeni awafuni ukuphola shuthi babeqeda uklina udoti mina ngaqhamuka ngene emgqomeni wensimbi ngakhipha amathini ngibona amathini amaningi kakhulu kwathiwa uyasijwayela wena besihlina la wena uyabhizova lo plastic bangithela induku abantu bangishaya ngavuza ikhanda kodwa kusho ukuthi ubaba wayebuka lento iqala yamshaya inhliziyo ukuthi lo mfana ngoba bengantshontshe bengenzile ukuthi beyicoshela amathini wangithatha-ke bangisa esibhedlela-ke bafike banginesa kodwa-ke iyangithusa lento ngoba ifuna ukuphola kuyakuhlala iphinde iqale nalela endlebeni bese kuba ilela emlomeni angazi ukuthi bangishaya ndlelani laba bantu sengilinyazwa-ke manje sengila emgaqweni manje futhi lento yanama-drugs mfowethu ingihlukumeze kakhulu ngoba even impilo yami manje isibuthakathaka yabona njengoba senginomthungo senginey'ngozi ukuhamba i-distance angisakwazi ukuthwala into esenzayo angisakwazi mina into ebengigabe ngayo even ekhaya ugogo into angikhumbulelayo yona ziwu-2 kuphela ziningi only 2 ibhodwe bengishaya ibhodwe noma isishebo singesihle kahle kuhlushekiwe igadi liseziko kodwa ngizama uqondanisa ukuthi umuntu adlaza abuza ukuthi kuphelile nebhodweni ngoba ngaphiwa lento yokupheka ngiyakwazi ukupheka hayi kancane uyalitalaphi ibhodwe hayibo okulandelayo futhi-ke umsebenzi wezandla esasekhaya isibaya besihlobile igceke lakithi njengoba ngithi mina bheka umenzi woxolombatho uzolibona ngizocheck-a lapha ekugcineni mfowethu utshani u-green grass obuhle usika nehlobo igceke elihle umsebenzi wezandla bengiwuthanda kakhulu-ke bengidlala abantu kodwa laba bodaka bengixolisa udaka bengabakho izindlu masekholwa ngithola imali encane ingobani bebona ukukhuthala kumina vele nami ngazitshela ukuthi kusho ukuthi iy'ngane zami ngiyozikhulisa mina ngamandla ami ngoba kusho ukuthi angiphiwe kahle kahle la ey'ncwadini nani kodwa ngapha ngasefosholweni I am very good kuyenza umuntu aphiwe esandleni uthola ukuthi akaphiwe lezi zinto ezenziwa lapha ey'koleni nazo-ke mfuthu ncane ngoba i-understanda leyo nto ubhudiza kodwa manje into esingishaya kakhulu esingigqilaza kwakona-ke kule zandla engithi ngithembele kuzona kodwa manje ngenxa ley'dakamizwa nawo futhi amandla okwenza lokho nganawo futhi manje aseyangiphelela ngase ngicabanga into eyodwa nginephimbo elihle lokucula kodwa ngiye ngishawa amahloni ngoba mina ngithanda ukucula umaskandi ngiyabona mangabe mina ngicula but angifuni uqambula amanga lokho singakuprova even right now wena ume ubhekele mina ngime ngibhekele bese ngiculela ingoma kaMgqumeni Khumalo ungathi uvukile ngime ngibhekele bhuti ube ubhekele awusidonsele wona wesilo ngizokushayela umuvi noma phela sengikhulume hayi relax nje kahle kodwa ngizozama ukukushayela kodwa ushayele phansi ngoba lana sekuyi-co-working space nabanye okay vela abantu uma uhlupheka bayakuthanda uma usunotho beqaleke besho kwabo vela abantu uma uhlupheka bayakuthanda uma usunotho beqaleke besho kwabo ilokhuyayana nalokhuyayana ave benjalo-ke abantu kulelizwe uma umuntu ophila kulo mhlaba uma umuntu ohamba kulelizwe uma umuntu ophila kulo mhlaba nje ubekezela noma kungenzekani indidana leyo uma uJesu wakhe sengakuwe
nedlozi lakho likubhekile mntakama uhlala ethembeni ungalahli ithemba ububekezela noma kungenzekani angithi uyezwa futhi angizangitshela ukuthi indidane kodwa uyezwa ukuthi this is indidane angithi uyezwa leyo wethu ngase ngiba nethemba lokuthi hayi ngizoke ngithi ukushaya noma isingile yodwa nje eyami evela kumina mhlawumbe ukhona umuntu thizeni oyongilekelela ubese-ke mhlawumbe ngikwazi ukuthi ubeke isiko sey'ngane zami etafuleni kodwa manje konke lokho bhuti ngikubona kuyashabalala ngalezi lezo ma-drugs elokhu anesikhwele bhuti afuna ukuthi kube yiwo wodwa angazi bhuti ngizokutshela wena iqiniso ukuthi angazi mina nginakho ukuthi angisawafuni sengifuna ukwashiya manje kodwa mangimele ngivuke ekuseni ngithi now is a day yokuthi-ke sengiyaqala ngiyahamba le ndlela mangilala ngiyayitshela ukuthi hayi nakanjani kusasa kodwa mangivuka ekuseni ngizobuza ngishawa u-arosta sengikhohlwa konke ukuthi kumele ngiwayeke nani sengifuna nje ukuyobhema ngiqaqe ngibambile u-arosta le nto mfethu angiyazi bakhona abafowethu abaya emasenta bephuza amametadoni ayegoqe ngokuthi hayi angisayibhemanga ngiyibhemela ithiki noma ngiyibhemela irob 1 2 3 umbona futhi use-involve useyawabhema futhi lo muntu ebesewayekile manje mina angifuni ukuthi into enjalo ngihlasele ngifuna ukuthi mangisuka kuona ngisuke for good ubese ngiba isibonelo ngixoxela abanye abalandela bafowethu ungakwenza konke kodwa this thing ikhona iyaphila and it's dangerous uyabona lo muntu okhuluma naye la manje akumina bhuti lo this is a demon living inside me this is not me mina ngingcoli kanjena bhuti angigqoke izinto ezingcolile kanjena mina idemon eliphila kumina ngaphakathi elifakwe lesi sidakamizwa akuyena umenzi woxolo mbatha lo kodwa ileli demon engalazi ukuthi ubani igama lalo ila kwabani elangena la kumina la ishintsha impilo yami la ngihlukumeza kakhulu bhuti ziningi izinto engiyifacile empilweni kodwa bengiqina idolo neqakala ngithi nguNkulunkulu wami lana ngizondlula kodwa leli demon bhuti sengathi manje zogcina seliyithatha nempilo yami liyangithusa kakhulu kuningi okwenzakalile bhuti wami kuningi kodwa lokhu bhuti yangihlukumeza umoya yangihlukumeza kakhulu bhuti wami angisazi ngenze njani manje ngoba nempilo yami isibuthakathaka angisaphili sengiyagula ngazi ukuthi ngidliwa yini bhuti yangihlupha lento ngixolisa bhuti wami ngithela ngenyembezi kodwa-ke kuningi engaxoxela khona sengihlukumezeke kakhulu angisho ukuthi mhlawumbe ngiyatefa noma ngikho strong kodwa sekungaphekwa amandla ami manje nginaye ubaba ongizalayo usaphila uthisha naye at the same time umfundisi lento yangena kumina ngoba ngangifuna nokuprove abantu ukuthi umfundisi uyamzala omuntu kodwa-ke lo mama washada nobaba mina kangifuni ubaba bengithanda mina before engenzela yonke into ngisemncane isikhathi kusanda kushona umama kodwa manje ngavele ngabona ubaba engasangithandi noma ngithi ngiyamfonela ziba ama-calls wami ngithi ngiyambheka ku-Facebook engangi-accept noma engasakhomenti noma ngiphostile ngase ngibona ukuthi there is something wrong lo mama mhlawumbe amtshela yona ubaba noma ayenza kuyena ubaba wami uright kakhulu empilweni uney'ngane eziwu-2 ezingidamayo ngoba mina ngiyi-firstborn kumama ngiyi-firstborn nakubaba laba futhi abangilamayo bangikhonzile kakhulu bayangithanda kodwa manje ngiye mangivakashile ngibona ukuthi angisadingeki kulo muzi ngase ngidecide ukuthi hayi angibayeke bephila impilo yabo ubaba ongizalayo unomuzi enqushu eChole unekhaya la akhulela khona kwagogo bese kuthi yena wazi akhira umuzi wakhe Ndindindi bese kuthi-ke umama lo ahlala naye uney'ngane zangaphandle zifundiswe kakhulu zisiwa ama-security nani ezinye zino-matric angisho ukuthi ngithini angisho ukuthi mhlawumbe ngiyababalela abafowethu nabo inhlanhla yabo kodwa kubuhlungu ukuthi kusetshenziswe imali kababa wami angisho ukuthi ngikhulumele imali kababa wami mhlawumbe uNkulunkulu owayenza ukuthi iyona eyobasiza kodwa mina mangithi ngiyacela noma ngithini akekho ofuna ukungisiza kubona ubaba useMpumalanga wathola i-boarding school khona ukufundisela khona kodwa njalo ngama-Friday uyadrive abuyele ekhaya ngibona bezokwazi ukuya esontweni ngesonto
bese ngesonto ntambama futhi adrive abuyele khona ngasemsebenzini. Kodwa manje futhi ilento iyangihlukumeza kakhulu bhuti wami. Awuthi ukuthinte emanzini laphana. Vele umnyaka bhuti sibhoqa ukuthi ngizimele nami njengendoda. Kodwa ke amasongo akhala kahle emabili, nami ngiyasidinga esinye isandla sokuthi ngibe nomuntu ozongilekelela, especially igazi lami. Into eyangishaya kakhulu ukuthi ngize ngigcine impela ngingena kulama drugs. Kwathi ukushona uma wami kwakunomfowethu engangikhula naye ekhaya owayezalwa umamkhulu wami. Esaziswana naye kakhulu kangangoba bhuti even isithi sasishera isitsha sokudla umbele wenkomo masisenga wayengifundisa ukulusa, engifundisa ukusenga, engifundisa yonke into. Ngangimthatha njengomfowethu, ngimthanda kakhulu umvelo. Ukuthi uma wakhe wamthatha yena weza naye la eThekwini, wangishiya mina emafa. Wamthatha nenye ingane kamamkhulu wami osaphila. Mina shuthi angani noma bangikhipha iqhubu noma kwenzakalani, kodwa mina bathi angisale ngibheke inkomo. Bamthatha yena weza la eThekwini wasofunda. Wafunda eDUT for 7 years enza enye course nje angazi isilungu. Kodwa useGoli manje unomuzi, unomfazi uright, kodwa usemncane. Into ayenza ke wasikhohlwa thina sinogogo ekhaya mangabe uma wakhe semfundisile sengcono empilweni, kodwa ngimblame futhi naye ngalokho, ngiyamxolela ngisho ukuthi uNkulunkulu owaziyo. Mina into eyangifaka kula ma drugs ukuze ngithole labafana bakomhlongo nani. Ngangifunda lo mfowethu lo owayengifundisa ukusenga, engifundisa ngihambe ngimthungatha, kanti ngizothola okungeyena, ngathola abangani abarongo. Ngiyizitshela ukuthi ngithole umfowethu lo bengihlala naye ekhaya, ingane kamamkhulu wami ebifana nobhuti wami straight engizalwa naye kumama oyedwa, ngoba sasizwana kakhulu naye. Uthe mayesehambile-ke sengisele ngedwa ekhaya, sengifuna yena-ke umuntu othi makafane naye. Kanti ngizothuka sengiyithela kulaba abantu bogwayi, qala-ke sengibhema ogwayi nani yena kulezi zinto zama-drugs. Kodwa ngangaqondile, mina ngangiyifundela ubafo lo engangisenga naye, silusa naye, senza yonke into naye, kumnandi nje sikhula ngoba ngangimncane kuyena, yena wayemdala kodwa hayi kakhulu. Kanti ngizothola engangiyitshela ukuthi abafowethu abazokwenza lokhu ade kwenziwa yilo yamfowethu ongasekho eduze kwami. Kanti sengithola abantu abarongo abangithatha-ke bangifaka kule mpilo. Ngangaqondile nami, ngangingazi futhi ukuthi kuyoba nje. Omenza Ubhuti. Kuney'ngane njengamanje ey'funda iy'kole ezingabalaleli abazali, ey'phika nabangani. Ukhala ngokuthi kwakunomfowenu insizwa okuyiyona enanenza nayo yonke into, eyathi mayisuka eduze kwakho wafisa ukuzama ukuvala isikhala. Manje uzothola abangani abarong. Yes. Ungathini kwi-youth, ungathini entsheni, ungathini kubafundi, ungathini kubantu bengabaqaphela kanjani abangani? Mfowethu, uyabona emhlabeni kuye kuthiwe umuntu ngabantu, ngeke uphile wedwa kuleli lizwe. Kodwa-ke ayikho into eyingozi njengomngani. Umngani is very dangerous. Angazi noma kusuke kuya ngokuthi akayena nowakini, kodwa-ke angisho ukuthi umuntu akangabi nayo umngani. Umuntu akabe nayo umngani, kodwa-ke zama mfowethu, uzame noma kunzima, kodwa umuntu azame nje ukuthi Nkosi yami, umuntu athi umngani wakhe amazi ukuthi ubani wakabani, usukaphi kanjani, ukuze bekwazi ukuba kwi-same page. Ngoba uzomthatha nomuntu owesinye isibongo, nawe uqhamuka kwesinye isibongo, uy'tshela ukuthi uyamazi kanti awumazi, bese kuthi ekugcineni eqhume njengebhomu, bese ibhomu lishisa wena futhi likushise yena, esale epholile wena ushe unqonqe uze uphele. So engingakusho nje kubafowethu abasakhula noma abafowethu abangakangeni kule mpilo, ngani zakwethu, ngiyanicela futhi ngiyaninxusa, bhekisisa umngani.
ngoba most yamaphara njoba singamaphara nje sinje isikhathi esiningi mfowethu umngani osuke involve. Mina ngikhulile ngahlupheka ngashizila ngaphinde futhi ngaphila kangcono kodwa kuwo wonke lokho ngeke ngithi ngoba ngakho ngihlupheka nabazali nani ngakho cha amanga lawo into mina ngishayile abangani abarong ngathini kuthiwa yini peer pressure nokuthanda izinto. Yabona mfowethu into engayisho kubafowethu ningayithandi bafowethu izinto kuze kweqe bese ke ubhekisisa abangani. Ilokho nje futhi ngingakusho ukubona phila nabantu kodwa ungaphiki nabo ungazitshela ukuthi umuntu uyamazi kanti awumazi ngoba uzothi ayi namhlanje i25 mnganami ake singaphuzi isikhathi lokubhiya ake sibheme la ngokukhona unganaka i25 elizayijabule uyabheka kanti usungena kule uma just like me yabo ukukhulu unganaki ngoba nina ngomngani kanti kuba ubusekhaya bezothi abazali bakho okay sekuthwe sekuhlwana unyaka ake sikhulekeni sithandaze kusekuseni usawuwena ungekho into oyibhemile oyidlile uqhubeka impilo uqhubeka nesikole. Abangani bafowethu iba nabo abangani ngoba ngeke ngisho ukuthi ungabi nayo umngani iba naye kodwa be careful. Ilokho nje ngingakusho mfowethu. Ezidakamizweni into ebuhlungu ungena kujatshulwe aso sonke isikhathi. Mfowethu ungena yazi ngokukhulu unganaki nangobukhulu bomnandi yazi enjoyment ongakazi uyizwe kodwa manje when it's time samele uphume noma mangabe sezikusebenza seziyiveza ukuthi kahle kahle thina sinje kuba nzima kakhulu bra wami kodwa ke ungena hayibo wave kulula isazi lakho ucima ikhandla usungenile. Leli khandlela liphenduke libe umlilo oshisa izintaba odinga icisha umlilo nani sekunzima manje sekushona abantu sekukhona abashonayo abanye bayadutshulwa bayafa bengenzanga lutho sekuyinkinga lomlilo manje awusacisheki kodwa waqala nje like ukuthi ikhandlela yabona yonto kodwa ukuphuma kunzima kodwa futhi engikushoyo hayi ukuthi akuphumeke phela mina ngoba ngumenzi nje angizalwanga ngibheme unga angizalwanga ngibheme unga futhi lokho ngiyakuzwa ukuthi lento lena ngisazoyishaya ngisazoyisusa eduze kwami ukuthi mina sengiyalangazelela kakhulu kanti uNkulunkulu usathe wait ake ngikwenze nje bese beka lapha ukuze ngizokwazi ukuthi ngelinye ilanga ngigiye ngawe ngiqhoshe ngawe ngithi nange umfana wami wangena la wandlula mbheke manje. Uma ukuthi futhi uNkulunkulu ukudalile ukuthi ngizokwenza njengikwenze nje bese futhi ngikufaka egodini stilo sanje lokho futhi nakho ngiappreciate ngikubonge mawukuthi kuvela kumdali kodwa makuvela kumakhelwane kuvela kumthakathi kuvela kumsongo wemino ethi soke sibone udlala kancane ngeke uma ngabe uNkulunkulu ethi ngeke kube njalo. Yebo yazi uyadinga ukuthi sihambele nawe izikole mfowethu. Yebo unolimo olidinga ukuthi lifinyelele einganeni zethu. Yebo ziyadinga ingane zethu ukuzwa inkulumo enjengalezi bafu kodwa ke mina izingane zenu ngithanda ke ukusiculela ngijabulise ngidlalele isigingqi ke zisicime nje kodwa ke lokho kushoyo mfowethu ngakujabulela nami ukwenza kungangijabulisa kakhulu. Ngicabanga ukuthi yazi mawungathi uyayeka izidakamizwa singamthola umuntu ongakufaka e-studio. Hayibo kwanami ngakufaka e-studio phela kuyona inkinga ungena e-studio. Hayibo mfowethu uthini kimi yazi ngiyaqala ukwezwa lawo magama singaphila umuntu osho lento oyishoyo ukuthi ngingakwenzela ukuthi ngingakufaka e-studio my brother ngeke ngisho ukuthini kodwa ingcono surprise kune promise ilokho engakusho. Ngeke ngize ngithembise ngithi futhi ngiyangithembisa ngizoyeka ama-drugs ngifuna ukuya e-studio cha. Yabo nje mawuqala uhamba isensor lapha ezantsi Yes singayinqoba le mpi bakhona abayinqobile. Ngiyazi mfowethu uthi mawusho kanjalo konke kusezandleni zakho usezandleni zami and futhi nginethemba lokuthi empilweni akukaze kwaba late akukaze kodwa icebo likaNkulunkulu lingevinjwa. Uyabona nje uNkulunkulu futhi wenza izinto ngendlela yakhe ngeke size silivimbe futhi ngiyathemba mina ukuthi akangidalelanga ukuthi ngizophelela la ngoba nina uyabona nje ubusho ukuthi nginolimo angigcini ngokuba nolimi kuphela nginethenga le ndlela yokuthi mfethu
ngiyahlukumezeka mangibona even umuntu oyi-triple ehamba kanje edalwe uyena uNkulunkulu kodwa kube buhlungu kimi uyabona udalwe uNkulunkulu lo muntu ukuthi akahambe kanje kodwa nje kuphela kube buhlungu kimi mangazi kanjani ngize ngithi mina kodwa uNkulunkulu wami kadaleka kanjani kodwa lokho ngiyibuza sengingedwa mangilapha nami koSkhotheni nami ngathi ngoSkhotheni phela nami ngifuna ukugcina kube ngani manje ngididekile nami ngimisa ikhanda ukuze phela ngisurvive kodwa nje mase ngingedwa ngiyahlukumezeka mangabe ngibona abantu bakaNkulunkulu behlukumezekile uyabona lamaphara agcwele lapha ngiye ngifisa ukuthi ngathi ngavele mfethu ngiwasize wonke angazi kanjani ngalimala futhi la edolweni ngashayiswa imoto kwavela indaba zokuthi road accident fund mhlawumbe ngaze ngiqualify enhlizweni yami mina ngizangitshela umuntu kodwa ngizokutshela wena ngoba umfowethu ngazitshela ukuthi mangathiwa ngiyayithola le mali yaka road accident fund ngizoyithatha yonke ngiyisacrificeele abantu abahluphekayo noma ngase wona amaphara kodwa umuntu oswele yonke nje okhona kuleyo ndawo ngaleso sikhathi mina noma ngasala ngihlupheka kulungile kodwa abantu bakaNkulunkulu mabesizakele ase ngiyibuza ukuthi kodwa futhi ngathi nami ngivele ngingenalutho kodwa leyo nto iyangifikela futhi isuke enhlizweni futhi ngiyayithanda futhi ngingayenza mangathiwa ngiyayithola le mali uyabona leyo nto ngizama ukuvezela bhutizi ukuthi ave ngingajabule uma ngibona amaphara anda eshona each and every day ngoba nina ngiyazi ukuthi usathane owenza lento usathane unokusebenzisa usebenzisa umzimba womuntu awudrive kodwa bese ngima ngento yokuthi umphefumulo womuntu akulula ukuthi awudrive ngobani kwawakho usathane umphefumulo uqhamuka kaNkulunkulu ngiba buhlungu kodwa mangibuka kwenzeka ngalesimo kwenzeka la ngaso kodwa futhi mina noma yini noma nini futhi bengithanda ukuthi ubaba wami abe involved kuyo yonke into engiyenzayo ezoshintsha impilo yami ngoba naye kunento eyodwa angitshela yona kuningi angitshela khona engiyala kodwa kunento eyodwa baba angitshela yona engingayikhohlwa namhlanje yazi wathini kumina ayinkulu ayinjani wathi mfana wami kuko konke okwenzakala emhlabeni kodwa wena ngiyakwazi ukuthi umfana olungile lelo gama nje angishiya nalo so ngiyazi ukuthi mangabe kuthiwa mhlawumbe siyamfonela siyamtshela ukuthi we baba yebo sekwenzakalile nani kodwa ke uNkulunkulu sesimanje akube kanje lokho kuyomjabulisa kakhulu njoba uthi wena bhuti ungangisa isitulo nani ngiyazi ukuthi naye lokho ungamjabulisa mhlawumbe ngafaka isandla ukwazi ukuthi iFirstborn yakhe indodana yakhe uNkulunkulu useyiphumbule ukuthi ishintshe impilo angisho ukuthi ngithini kodwa bengingathanda ukuthi ugogo wami abe ngene naye aphinde futhi akhathazeke bengithanda ukuthi ugogo wami nje ngiqhamuke ngithi gogo surprise buka ngidrive imoto enjani gogo phuma manje kule ndlela ethayo ngicela uhlalele esengikwakhele yona bengithanda kakhulu ngoba ugogo wami usekhulile kodwa hayi kakhulu ubafundisile izingane unengane ezo9 ugogo wayifundisa zonke kodwa ayikho neyodwa ebuyayo kuyena menzela something back ugogo wami ugogo angisho ukuthi umsulwa ngoba phela naye umuntu ophila emhlabeni kodwa kunalento engayincela kuyena yongavuma ukuthi umuntu ahlupheke ekhona bengibona noma ushukela omncane kufika ingane yamakhelwane izonana ugogo ukhathi ukuthi angiyibulali ngithi kodwa gogo thina sesoliphuza kanjani idiyetha hayi kuleka sikuzobonakala awukhathi amnanele umakhelwane noma muphe ukuthi yabona ngesisemakhaya kunalento ebihlukile ngogogo wami naye unazo izinto zakhe ngoba phela umuntu kodwa nje kunalento angifundisa yona manje sengimhlumeze kakhulu ezwa lokho yanaloka bengifisa ukuthi ngelinye ilanga nje ngithi gogo surprise buka into engikwenzele yona ipresent egcwele indle yakhe la azobehlele kuyona umshaya present egcwele into gadla isitudla sepresent just nje ukumjabulisa ugogo wami angisho ukuthi ngifuna ukuthi gezeke amacala ami nezono zami kodwa nje just nje umjabulisa ugogo wami ngendlela angikhulisa kahle ngayo mina bengenayo umama nobaba ngikhulu kodwa ugogo hayi leso sikhali besivala thinthaqa kube ngathi khona umama la ekhaya khona ubaba yonke into nje iqondile kangoba mfethu bengalambi ngingomi ngingenankinga ngizena ugogo ngingasweli lutho mangifuna ifoni noma yipi ugogo efika yangithengele kodwa ithema siqala sengihlala komamkhulu sengihlala komamncane yaqala ke inkinga yabo uzothi uhlala ngamagcogcobo
Yazi manje sekuyaluza ne-focus esikoleni. Kuhlala ngamamkhulu ngisho ngijwayele uma kuya esikoleni ugogo usephekile lapho uphuthu liyashisa. Wemenzi kunamasi mfana wami lapha erondweni noma ubisi kukwena. Ngibekile nombili exhibeni khona noma nobhatata yabona leyo nto uyadla nje uyasuthi uyagumula uyenza ukwenza ekhaya uhamba enkomeni uyabuya ngoba nje uyingane nje ekhululekile. Kodwa manje uthe mase kuthiwa hayi awuyohlala kamamkhulu uma mkhulu shuthi athi hayi shuthi abone ukuthi hayi kumenza mhlawumbe ngathi ukhuthakuthele for ikwashisa itshana nani. Kanti uma mkhulu uyihlalela nendoda yakhe ephuzela isiqatha kwayena uthembele kuyona le ndoda iyashisela yenzani ubuye esikoleni ulambile wena ulindelele yanto ubuyithola kagogo ukuthi ayizobuya ngidla ubuye esikoleni kuphume imali ukuthi hey awugijima uyongithengela isigubhu so into ukuthi isiqatha lapha uthi uyagologoloza kuqhuma induku kunokuthi mhlawumbe kuphuma imali yegwinya noma ihafu yesinkwa yabona leyo nto kodwa kuzophuma ukuthi hamba uthenga isiqatha uthi uyagoloza ushawe uphinde ubuye futhi usuyahambisa ukuthi lapha uyozudle mhlawumbe ntambama sekuba mkhulu emakhishini nakhona udla nje into ongayitholi kahle yabona leyo nto yaqala yakulimaza umqondo akuthi usujwayele ugogo lokuphakela inyama engaka amasangaka yaqala ke manje yakulimaza umqondo yonke leyo nto futhi yabona nje imfowethu kuningi bhutiza angazi noma isikhathi sethu sisazivumela nisangaqhubeka siyicela ayisisele neminute elodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe sengamele uphinde ubuye kusasa into mhlawumbe ongayenza ukuhamba uyocabanga ezinye izinto ezike zehle lapha emgaqweni uyabona lokho sengixoxele kona bhutiza kunokunye engathi mangivulela khona ukubamba ikhanda uthi ayimenze kanti wena kanti bhutiza mina angazi ukuthi mhlawumbe ngaze lishone liphinde liphume liphinde lishone ilanga liphinde liphume futhi ngishawa yini na umndeni wami kakhulukazi wasekhaya komama lo engibhilonga kuwona no hayi asiyibekele ikusasa leyo ndaba leyo mfowethu sikuthokozele i-episode yakho ayinanhlamba mfowethu ayijujela umuntu ngodaka ngicabanga ukuthi uhlobo lweziqephu esisuke silidinga kakhulu oluzokwazi ukuthi lufundise izingane ngoba khona amanye ama-episode uthola ukuthi awabukeki ngoba nezinhlamba le ngicabanga ukuthi episode ezokwazi ukuthi isize wonke umuntu azazi futhi aqaphela abangani ukubulawa kwabantu besifazane ukubulawa kwabantu besilisa zonke lezi zinto othe wakwazi ukuthi uyithinte ngasisoka nangendlela engakwazi ukuthi iyelaphe nanoma ubani ngoba khona inhliziyo siyazi bafowethu kayiphakelwa kodwa ekugcineni baningi abantu besifazane futhi baningi abantu besilisa uma ubona lo budlelwano ohlele kubona ukuthi ubudlelwano obungekho right suka kubona ngoba ekugcineni uma mina njengoba nginezingane ngithatha isibhamu ngidubula umuntu engithandana naye sengihamba ngiyoboshwa usefile uma wazo ziyasala zibe intandane imfowethu ziyahamba zemgaqweni eyidakamizweni yabona manje ukuthi manje seyihamba ziyathungatha lo lathando lababa nomama ngoba nami ngangithungatha umfowethu angithi seyigcina seyingena ke endaweni wrong so manje uma uzokwenza into awuyibuke nje ngesithombe esikhulu ungathathi izinto ngenhliziyo ngoba ekugcineni akufi kuphela lo suku umbulala kodwa kufa nabantu abaningi ungcono ke umuntu ofile wangcwatshwa kunofa ephila mfowethu washaya ke lapho washaya uyashaya kodwa nawe mfowethu uyazi ushaya ushaye khona ushaya kubone ngathi udle izibiba ngathi udlala izinto uma ekushayela ngingapholi ukuhamba ukubona mfowethu yikho manje sigcina masikhuluma asikhulumi ifilimu sikhuluma into esiyibona yenzeke empilweni zethu mangabe futhi uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezela subscribe button ucindezela na bell ukuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma khona esinye isiqephu esisiposayo izoganqa izocingana ukuthi mawungena phakathi usithole lesiqephu sangalolo suku siyacela abantu bejoin i-membership yazi abantu abawazi amandla kwi-membership ukuthi angakanani njengamanje abantu baphethe amandla ukuthi singalwisana nezidakamizwa yabona nje kuba i-membership yethu ijoyineke kahle kwamanje ubungathatha uyofaka e-rehab uphume ukhishwe imali ye-studio kwanathi ngabe sesiyakhile i-rehab kodwa manje abantu ngibona ngathi bawuthatha kancane lo 20 rand engithi abacontribute ngawo bavele ukuthi kanti ngoba nje singaphezulu kwa 100,000 mangathi sonke siyawukhokha lo 20 rand ngabe sina i-rehab enama skills phakathi enodokotela enayo yonke amandla akubona abantu njengamanje kodwa angiqondi noma bayakubona lokho akekho uhulumeni oqhamuka
azosisiza. Uhlelo oludala line-3 years manje. Sesishutha abantu abangaphezu kwa-370 la. Uthini kumina Bhutisa? Ngiyakutshela akukho umuntu ovelayo. So abantu nabo uma ukuthi banesifiso sokuyibona lento ikhula ngoba imile phela masihlale senza nje njalo siyavuka senza nje siyavuka siyashutha siyavuka imile mfowethu kanti uma lento ukuzikhule idinga bona abantu ukuthi beyikhulise into yabo ngoba bayalithanda uhlelo. So bafowethu siyacela abantu beyijoin membership bengayithathi kancane. Igama lami uProfessor Ngwamkhize Ngidabwa le kwaNongoma esigodini sapha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi sengincenga. Naso